Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. uGog Maweni odume kakhulu ngohlelo oludlala kuMzansi Magic izangoma zoduma usolwa ngokuthakatha uSK Khoza. Lokhu kuza ngemuva kwamavidiyo amaningi abonakala ezinkundleni zokuxhumana lapho kubonakala uSK engekho kahle esimeni sempilo. Kulama video uSK ubonakala sengathi kunento ayidlile. Kwenye yamavidiyo ubonakala exakazisana nendoda yomlungu ethuka ehamba ngezinyawo, kanti kwenye ubonakala eseklabhini ehamba ngazo futhi izinyawo ethuka abantu abaseduze kwakhe. Kuzokhumbuleka ukuthi uGog Maweni beno-SK banezingane ezimbili. uGog Maweni ufake umbhalo ku-Instagram lapho ebhale khona ukuthi akanazo izinkinga nobaba bezingane zakhe, zonke izinkinga zakhe zilungiswa endumbeni. Uthe umphumela walokho ukuthi obaba bezingane bengasale nalutho, uma izingane zakhe zingadli nabo ngeke baze badle lutho. Lo mbhalo ususomkhulu umsindo ezinkundleni zokuxhumana, abantu besola uGog Maweni ngokuthi uyena uthakathe uSK ngoba sengathi izinto azimhambeli kahle. uSK Khoza ukuphikile ukuthi izinto azimhambeli kahle nanokuthi udla izidakamizwa. Uthe le video ibonakala ezinkundleni zokuxhumana ubekade exakazisana nalomlisa womlungu ngoba embize ngekafera. Wembukeli, ake sigoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela unotification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.